siqala inyanga yabesifazane ukukhuluma inkulumo yami ngiyibhekise kwabesifazane. Sanibonani bazalwane. Ngiyazi ukuthi njengoba ngisho ukuthi uma kuyilezi insuku lapha kwaMakhutha ngiba khona ngisuke ngibhekene nabantu besifazane. Ngiyakubona ukuthi kuhle ukuthi nakini ngingayi kwaMakhutha njengoba ngiyakhona nje einsukwini nginishiye ngingakhulumanga nani ngeyabesifazane. Sanibonani. Ngiyacela Sithembile ungifundele from verse 1. Abahluleli chapter 4 verse 1. Abantwana bakwa-Israyeli babuye benza okubi emehlweni kaJehova. Esefile u-Ehudi, uJehova wathengisa ngabo esandleni sikaJabini, inkosi yaseKhenani, owabusa eHasori. Onduna yempi yakhe yayinguSisera, owahlala eHaroshethi labezizwe. Abantwana bakwa-Israyeli bakhala kuJehova ngokuba wayenezinqola ezingama900 zensimbi. Wacindezela kakhulu abantwana bakwa-Israyeli iminyaka engama20. 20 years. 20 years. Abantwana bakwa-Israyeli becindezelwe inkosi eyayinomkhuzi wempi owayesatshwa ngendlela eyisimangaliso. But lithi iBhayibheli benza okubi phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu wabanikela esitheni. Sanibonani bazalwane. Ngoba kubalekile ukuthi masiphila kugwema ukwenza okubi. Ngoba khona izinto ezimbi ozenzayo uNkulunkulu agcine sekunikela esandleni sesitha. Kwesinye isikhathi ungayibona uxakwe izimo, uxakwe abantu, ukushubeka, isimo singelula, sinzima, kanti uNkulunkulu ukunikele esandleni sesitha ngenxa yezinto ezimbi ozenzayo. Sanibonani bazalwane. So nabantwana bakwa-Israyeli isizwe sikaNkulunkulu esikhethekileyo lithi iBhayibheli wabanikela esitheni. For 20 years becindezelekile, becindezelwe ngenxa ukuthi bahlubuke uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli bakhala kuNkulunkulu, uNkulunkulu wabezwa. Ngoba njalo masikhala kuNkulunkulu, uNkulunkulu uzozwa. Njalo masikhala kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyezwa. Sanibonani bazalwane. Sizobe sila einsukwini lezi ezintathu ezizayo sizokhala kuNkulunkulu. Futhi siyazi ukuthi uNkulunkulu uzosizwa egameni likaJesu. Ngoba even izinto esizithandazelayo lithi iBhayibheli asizazi ngisho ukuzazi thina. Kodwa uyena uMoya oNgcwele osinikezayo ngisho ukuthi asithandazeleni. Ngoba yena usuke ebuka la esiyakhona. Sanibonani bazalwane. Usukazi izimo esizobhekana nazo. Uyithola wena uthandazela into kanti uNkulunkulu uyazi isimo ozobhekana nazo. Hallelujah. So lithi iBhayibheli bakhala kuNkulunkulu, uNkulunkulu wezwa. Awucabangi 20 years, not 2 days, not 2 weeks, not 2 months, not 2 years, 20 years becindezelekile. Thiwani Sithembile. uDebora umprofetikazi umkaLaphodoti wahlulela uIsrayeli ngaleso sikhathi. Wayehlala phansi kwesundu likaDebora phakathi kweRama neBhetele ezintabeni zakwa-Efrayimi. Abantwana bakwa-Israyeli bakhuphukela kuye ukuba bahlulele. Wathuma wabiza uBaraki indodana ka-Abnohama. Uma behlukumezekile kunalo mahluleli ogama lakhe uDebora. Sanibonani bazalwane. Lithi iBhayibheli uyena wayahlulela isizwe sakwa-Israyeli ngaleso sikhathi. Lithi iBhayibheli abantwana bakwa-Israyeli baya kuye njalo ukuthi abahlulele. Ngesikhathi bebhekene nezinkinga, ngesikhathi bebhekene nesitha, ngesikhathi bebhekene nomkhuzi wempi owayesatshwa ngendlela emangalisayo. Lithi iBhayibheli wayenezinqola zensimbi eziwu900. Awu haleluya. Wayenezinqola zensimbi eziwu900 zonke. Okwakwaziyo ukuthi uma esehlasela ayikho neyodwa into ezoma phambi kwakhe. Kodwa kwabiza ukuthi akube khona owesifazane.
akube khona owesifazane owazana noNkulunkulu. Ngoba ngaso sonke isikhathi uma kukhona owesifazane owazana noNkulunkulu izinto ziyashintsha. Awanikho namhlanje. Izwe lonakele kanjena nje kuswelakala besifazane ngoba abekho abantu abanamandla njengabantu besifazane. Angiphinde, abekho abantu abane-influence njengabantu besifazane. Mawuphuma la emgwaqweni akumapholo agcwele la. And ashayelwa abantu besilisa. Labantu besilisa bawathenga lamapholo ngenxa yabantu besifazane. Akuyigubhu eyikhala la emotweni eminyango. Mawumbuza ukuthi wathenga le moto wayoyifitha kangaka, into afuna ukuyi-impressa, ufuna uku-impressa abantu besifazane. Ngenxa ukuthi abekho abantu abane-influence njengabantu besifazane. Ngisho phakathi emotweni yakhe uyivula amawindi ikhale kakhulu, ayikhaleli yena, ikhalela abantu besifazane eminyango. Ngisho thatha ibhlukwe alehlisa alibeke la, abantu asuke efuna bambuka abantu besifazane ngoba bekho abantu abane-influence njengabantu besifazane. Amandla omuntu wesifazane uma kahlala kumuntu wrong, izinto futhi ziyashintsha for worse. Kodwa amandla kesifazane umuntu wesifazane meka understand umuntu wesifazane alright, izinto ziyashintsha for better. Ubokubona insizwa nje engaganiwe, mawuyibona nje ihamba ukubona kwesinye isikhathi ikhohle ukukama unkunzana lo. Hallelujah. Kodwa mhla yaganwa uyabona ukuthi hayi washintsha unkunzana ngoba sakufika owesifazane. Awu hallelujah. Abantu besifazane bane-influence, bekholwa noma bengakholwa kodwa bane-influence. Kunensizwa abayaziyo abantu abasha ke yakhuluma la einsukwini ewumculi. Lensizwa ikhulume abantu bayidabukele. Kwasuka oyedwa wesifazane, oyedwa wenza icall ukuthi ake kunikelelwe lensizwa. Yashawa imali, ngigcina kuthiwa idlule ngisho ku-300,000. Sanibonani bazalwane? Ngenxa yomuntu wesifazane o-understand i-influence yakhe. Uma umuntu wesifazane engekho, kukhona izinto ezonakala. Ngiyakhumbula nami ngingakogana. Ngangihlala ekamelweni, ngisho amawindi ngangingawavuli. Nombhede ukundlula kwakuyinto engangingayinaki nje. Awusanibonani bazalwane? Until kufika owesifazane. Uyazi uma kukhona umuntu wesifazane ngisho endlini kunuka kamnandi. Hallelujah. Ngoba khona umuntu wesifazane. Ingakho lithi iBhayibheli othola ofumene owesifazane. Ofumene owesifazane, ufumene yenzeka uhamba udlula umusa nje endleleni, uhamba udlula nje. Ngifike kanjani manje lapha? But into engishoyo ukuthi kukhona abantu ababukeka bedelelekile emhlabeni. Baze bafakwe kwigroup yabantu abavulnerable. Sanibonani bazalwane? Abantu besifazane kanti banamandla abantu besifazane. Izinto makukhona umuntu wesifazane ziyalunga. Iqiniso lemsulo abantu abangalazi, ngisho amabandla ame kanjena nje ingenxa abantu besifazane. Abantu besifazane ibona abanikelayo emsebenzini kaNkulunkulu. Amadoda mangase kuthiwe okweshumi, imvilophi ayiyazi ngisho ukuyazi, imvilophi yokweshumi. Kodwa abantu abagcina bemisa umsebenzi kaNkulunkulu, abantu besifazane. And yet babukeleka phansi. Yazi ukuze umuntu wesifazane ame phambili kwabantu ebandleni kubiza ukuthi akakhonza iminyaka impela. Kodwa meke yafika indoda meke yangena nje ukuba hawu lona isiphethe imic ngoba
barecognizeka kalula abantu besilisa kunabantu besifazane. Kodwa iqiniso elimsulwa, abantu abenza izinto zenzeka abantu besifazane. Cela umthinto makhe makhona noma ungangayikholwa lento kodwa yona injalo. Thiwani Sithembile? Wathuma wabiza uBaraki indodana kaAbnohama waseKedeshi Nafetali. Wathi kuye, uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli akayalanga yini ngokuthi hamba usondele entabeni yaseThabori uye nabantu abayizinkulungwane eziyishumi babantwana bakwaNafetali nabantwana bakaZebuloni na? Ngiyakusondeza kuwe emfudlaneni iKhishoni uSisera induna yempi kaJabheni nezinqola zakhe nesixuku sakhe ngimnikele esandleni sakho. Inkinga enkulu uDibora. Uthi uDibora uyithathela uDibora uNobhadi. Sanibonani bazalwane? uDibora uthatha uBaraki. Uthatha uBaraki ukuthi uyolwa noSisera. uSisera osenezimpi ezinkulu aseyinqobile. And futhi uSisera akagcini lapho. uSisera uneyinqola zensimbi ahamba ngazo. Kodwa uthi uDibora thatha abantu. Ayikho inqola yensimbi, uthi thatha abantu. Awusanibonani bazalwane? Ngoba kwesinye isikhathi mayesekhulumile umuntu owazana noNkulunkulu okwethu ukuthi silalele. Uthi Baraki thatha abantu ngoba uNkulunkulu uneplan ukuthi lo Sisera satshwa kangaka uzomnikela esandleni sakho. Kuthiwani? Ngiyakusondeza kuwe emfudlaneni iKhishoni uSisera Uthi ngiyakumsondeza kuwe. Ngizomletha kuwe. Sanibonani bazalwane? Ngizomletha kuwe. No, uNkulunkulu asemkhonzayo umkhulu kakhulu bazalwane. uNkulunkulu mukhulu kakhulu uNkulunkulu. Ngisho izitha zakho uthi uNkulunkulu uzozenza into engekho. Amandla nawo uNkulunkulu, akukhathaleki ukuthi abanye abantu baphetheni. Wena uya ubhekana nesimo nabantu abaphethe izinto, ungaphethe lutho, uphethe igama lika Jesu. Kwesinye isikhathi akufunakala uzucabanga ukuthi lo wamuntu unani. No. Iya wena naleli igama ngoba mukhulu ongakithi kunalo sezweni. Uthi thatha abantu. Thola abantu abawu 10,000. Uhambe nabo. Ngizomletha mina kuwe. Ngoba mhlambe namandla wena ukuthi uye kuye awunawo. Ngoba yena uza ngeinqola. Wena unazi inqola ezingakhathale izoya kuye. Ngizomletha kuwe. Thiwa nezinqola zakhe. Ngizomletha nazo lezo inqola zakhe. Nesixuku sakhe. Ngisho abantu ibutho lakhe ngizokuletha konke kuwe. Awu ngiyamthanda uNkulunkulu. Yena odeka itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Awu haleluya. Abanye basuke beze kuwe bethu bazobona ukwahluleka kwakho. Bayithole sebekhona. Kanti uNkulunkulu ufuna babone itafula elidekelwe wena bebhekile. Uthi ngizobaletha, uthini? Ngimnikele esandleni sakho. Ngizomnikela esandleni sakho. uBaraki utshelwa owesifazana umprofetikazi, haleluya, nomahluleli welizwe wesizwe sakwaIsrayeli, umtshela ukuthi ngizomletha esandleni sakho uSisera nenqola zakhe. Ngisho kwezempi kukhona abantu abasatshwayo nje bengenzanga lutho, abasatshwayo nje. Niyamazi lo mengameli wangala ogqoka amabhuluku amakhulu angaka. Yazi lo muntu lo. Lo muntu uyinkinga kabi lo muntu. Lo muntu ungakulinga umthathe kancane. Ugqoka amabhuluku amakhulu angaka.
kodwa uyingozi kabi ngenxa yezempi anazo ezweni lakhe. Meke kwathiwa nje kwathi khwasha akekho omhluphayo kugcina xabana amazwe o China bexabana noMelika akekho thinta yena namabhluku akhe ngeke umthinte uzoyibona ufana noba ngenxa yezempi izwe lihlonishwa ngenxa yezempi. Nathi njengebandla amandla ethu asinawo abonakala kulezi insuku zempi. Njengoba siyempini nje sihlasela kusukela kusasa amandla ethu silanda amandla ngisho isitha kukhona izinto engayilethi ngisho ukuyiletha kithi ngenxa yokuunderstand amandla akithi. Ngisho umnotho wezwe izwe ngisho linganotha kangakanani uma liweak kwezempi lelo zwe lelo liweak. Ngoba ezempi izona ezivikela umnotho wezwe. Mawuzodelela iShayina neRussia fanele usheshe ucabange kaningi. Mawuzodelela iMelika fanele ucabange kaningi. Bangamane baxabane bodwa bona kodwa wena mane eceleni ngoba wena unazo ezempi. Hallelujah. Even uIsrael muncane nje uIsrael kodwa upowerful kabi. Ngeke uze uthinte. Wona kuIsrael ume wazama ngisho ezwini likaNkuluNkulu. Elithi nina amadodana kaIsrael aniqedwa. Hallelujah. And leyo nto leyo nakithi khona ethi nina amadodana kaIsrael aniqedwa. Uthi ngizobaletha kuwe. Kuthiwani? uBaraki wathi kuye, ngiyamthanda uBaraki mina. Because uBaraki uyazazi izinto. uBaraki understand izinto. Uthini uBaraki? uma uhamba nami Yeah. ngiyakuhamba. We mama, mawuhamba nami ngizakuhamba. Mawuhamba nami ngizakuhamba. Ukathi ukhansela uMpume, ukhansela uSithole. Mama Dlamini. Mayese nicela. Uyayathi kumina, hey labo mama bakho ba strong kabi. Siyothandaza lapha. Manje asikwazi ukuya bengekho labo mama bakho. Ngicela ungiboleke labo mama bakho siyakothandaza. Awusanibonani bazalwane? Ngoba kuba lula mawuhamba nabantu owaziyo ukuthi abantu beyimpi, ba understand impi. Kuyinkinga kabi ukuyakothandaza, uyothandaza nomuntu oncika ngeindonga. Kuyinkinga ukuyothandaza, uyothandaza nomuntu ozamulayo, olalayo ukuthandazwa. Kodwa kumnandi ukuhamba nabantu aba-understanda amandla omthandazo. Ukuthi masingena, kwesinye isikhathi masingena emzini womuntu, asikho ngisho isikhathi sokubingelela. Singena ngeculo, singena siyathandaza, ngoba sisempini. Ayikho indaba excuse me quiet la. Ababona ugogo ugigaba, sisempini. Uthi owesilisa uthi angiye ngiyola noSisera, ngizoya in one condition, ngizoya mawuya nawe. Uma ungayi Dibora nama ngiyi, kodwa mawuya nami ngizoya. And kubalekile mawumuntu wesifazane ungayingabaza amandla akho, uwazi amandla akho exactly njengoDibora. Uthini? Kepha uma ungahambi nami Yes. angiyi kuhamba. Yes. Wathi kuye, impela ngiyakuhamba nawe. Kusho uDibora ukuthi yes. Yes, ngiyahamba. Akaphakeme uDibora. Akaphakeme uDibora. Akuyona impakamo le. Ifact. Uthini? Kodwa indlela oyakuhamba ngayo ayiyi kuba ngeyodumo lwakho. Yeah, njoba sihamba nje. Njoba khanjwa nje. Ngiyaya nami ngiya impela. Kodwa masihamba ungayitsheli ukuthi sihamba siyobuya nodumo lwakho. Ngobani?
ngokuba uJehova uyakumthengisa uSisera esandleni sowesifazane. Ngokuba uJehova uyakumnikela uSisera esandleni sowesifazane. Sinamandla isandla sowesifazane. Isandla sowesifazane masasifikile sishintsha impohlwa ekade ingafuna umuntu nasendaweni. Kwafika isandla sowesifazane sithintithe siphopothe uzwe senabanye sobethi yazi uyabukeka yena. Sekufika isandla sowesifazane. Awumthinti makhelwane isandla sowesifazane esinamandla. Uyazi isandla sowesifazane sinamandla kodwa futhi siyingozi kumuntu wesifazane ongalungile nokhohlakele. Njengoba ubona abantu bebulalana kangaka la eminyango, kunabesifazane futhi phakathi. Uyinkinga umuntu wesifazane ongena Jesu. Awuye kuMathewu chapter 14, Matthew chapter 14. Verse 1. Ngaleso sikhathi uHerodi umTetrarch waluzwa udumo lukaJesu. Waze wathi ezincekweni zakhe, lo nguJohane uMbhaphathisi, yena uvukile kwabafileyo. Lithi iBhayibheli uHerodi wezwa udumo lukaJesu. Laba beBible study bay understand kangcono lento engikhuluma ngayo. Abantu abanjengabahlulela abanjengo Deborah ngiyakholwa bay understand kangcono because sidilile kakhulu nabahluleli eBhayibhelini. La uthola igama likaHerodi umTetrarch. Nakhona futhi abathandi beBhayibheli ba understanda kahle ukuthi bangaki labo Herodi. Sanibonani bazalwane. Uyena muphi lo Herodi? Because lo akuyena lo wayekhona kuzala uJesu. Lo wayekhona kuzala uJesu yilo esimbiza ngoHerod the Great. Sanibonani bazalwane. Lo umTetrarch ngamamazwi mncane, ngamamazwi wathatha ubukhosi late. Ubuka lo Jesu. Uthi mayembuka lo Jesu umbuka uyamfanisa. Umfanisa nomuntu athe uJesu akekho umuntu ophilayo ozelo wesifazane emhlabeni oyofana noJohane. Sanibonani bazalwane. Wazi uJohane usethi lo Jesu uJohane. Kodwa uJohane ngambulala nje. Ibuke le ndaba azoyixoxa uHerodi ukuthi kwenzakala kanjani. Musubheke wesifazane. Kuthiwani Sithembeni? Yena uvukile kwabafileyo. Kungalokhu lawa amandla asebenza kuye. Yeah. Ngokuba uHerodi wayembambile uJohane. Nanso-ke indaba. Lithi iBhayibheli uHerodi wayembambile uJohane. Yeah, kusho ngamazwi wayembophile. Yeah. Wambopha. Wamfaka etilongweni. Yes. Ngenxa kaHerodiya umkaFilipi umfowabo. Yeah. Lokho uJohane wayethe kuye, awuvunyelwe ube naye. Yeah. Kuthe efuna ukumbulala wasaba abantu. Khona into nje ngathi umzalwane uphila engathi ungaphuma ezindabeni zabantu. Oh yes. La siyathola ukuthi yini into eyenza ukuthi uJohane asheshe adlule emhlabeni. Sengisho uJohane uMbhaphathisi. uJohane wayengaphili isikhathi eside. Kodwa kuclear lama ufunda ukuthi yini yabulala uJohane. 1, uJohane ubizwe uNkulunkulu ukuthi ayohlala emahlathini. Iministry kaJohane ilapha emahlathini. La ekufana memezele khona laphi emahlathini. Kodwa uJohane uyithola sekhuluma indaba engicabanga ukuthi ukuba kayingenanga ngabe mhlawumbe waphila isikhathi eside. Ufica uHerodi lo. Uthola ukuthi uHerodi wathatha umkamfowabo. Owesifazane njalo. uHerodi wathatha umkamfowabo. uJohane
wayesethi Herod yimbi lento yenzile. uHerod wayibuka wayibonza, yazi lo muntu lo fana ngimise kagoqanyawo. Kwakushiwo njalo ngezikhathi zethu, kwakuthiwa ukuyisa kagoqanyawo. Laba manje bathi bathumana uphuthu. Fanele ngimthuma uphuthu. Kodwa lithi iBhayibheli wesaba ngenxa yokuthi uJohane uMbhaphathizi wayaziwa njengomprofeti. Wonke umuntu wayemhlonipha uJohane. So ukuvela umbulale kudinga ukuthi banento eqinile ukuze umbulale. Wasinda uJohane. Wasinda ngenxa yegama lakhe. Sanibonani bazalwane? Wasinda ngenxa yesimilo sakhe, ngoba isimilo siyamsindisa umuntu. Kodwa kuphelelanga lapho. Into engifisa uyibheke ukuthi waba nobutha ngenxa yewesifazane. Ngoba abantu besifazane baliqhathile izwe abangena Jesu. Ngenza ukuthi ngiyilungise kahle abangena Jesu. Azindlela engibuka kabi ngayo. Thiwani Sithembile? Kepha ngosuku lokuzalwa kukaHerodi, indodakazi kaHerodiya yasina phambi kwabo. Lithi iBhayibheli ke ngebirthday kaHerodi, kwezindodakazi kaHerodiya yafika yasina phambi kayise, kubuka bonke abantu abeze ephathini. Yasina phambi kayise. Uyise wayithanda indlela indodakazi yakhe esina ngayo. Thiwa Yamjabulisa uHerodi. Wajabula. Kwenzeka ukuba ayithembise ngesifungo ukuyipha lokho engakucela. Wayesathi uHerodi kwindodakazi yakhe, cela noma yini ngizokupha manje. Lithi iBhayibheli wayengakwazi ngisho ukucela ngisho ingxenye yombuso wakhe. Le ntombazane, haleluya, ekade iqeda ukusina la. Ngokusho kukayise wayengayinika noma yini. Kwadla ukuthi utshela intombazane ekhuliswa unina okhohlakele. Ngoba uyinkinga umama mekhohlakele engena Jesu. Ujabulela igrocery yoplastic abangena la ekhaya, azi kahle ukuthi le ntombazane la ekhaya ayisebenzi. Azabiza umfana wepholo ngomkhwenyana engakaze alethe ngisho iqanda lenkukhu. Mhlawumbe ukuba le ndodakazi kaHerodi yayingena, umama yayingenayo, I don't think ukuthi uJohane wayezofa. Kuthiwa Kwenzeka ukuba ayithembise ngesifungo ukuyipha lokho engakucela. Yona isifundisiwe ngunina. Isifundisiwe ngunina. Ngama amazwi unina wahleze iqeqesha njalo ukuthi makuthiwa cela something ubocelana. Yayifundisa lento iqhamuka ngenganeni. Iqhamuke kunina ongena Jesu. Unina okhohlakele. Kanti isandla sowesifazane sinamandla, whether positive or negative. Kodwa sona sinamandla. Kuthiwani Sithembile? Yathi ngiphe lapha ngoqwembe ikhanda lika Johane uMbhaphathizi. Bazalwane. Ithi le ngane lithi iBhayibheli yayisifundiswe unina. Yathi ngiphe la ngoqwembe ikhanda lika Johane uMbhaphathizi. Umbuzo engiyibuza wona ukuthi izolenzani. Inkinga yayo yayisi-influence unina, eyifundisa unina. Ngoba lezi zinto esifundisa abantwana kancane kancane enganakiwe, lezo zinto ziyangena kubo. Into eyenza ukuthi uSolomon athi uma ephupha uNkulunkulu ethi ufunani, cela noma yini,
uthi ucela ukuhlakanipha ngoba lithi iBhayibheli uyise uDavide owayekade emfundise kusukela ebuncane ukuthi into ebaluleke kakhulu ukuhlakanipha ukuze mase kuvela ithuba asho ukuhlakanipha ngisho esephusheni. Uyazi ukuthi ufundeni iyona into eyenzakala ngesikhathi unganakile. Niyayizwa leyo? Uma ngikunyathela uncapha ingoba iyona into egcwele la kuwena leyo. Awudidekanga mntakaba, ungazicolisa ubaba bengaboni uwena ngiyaxolisa ungaxolisa awudidekanga uyancapha vele umthetho wakho. Mawuphupha ucindezelwa izinto ebusuku usindisiwe uphaphama umemeza igama lika Jesu. Kodwa mawungakholwa uphaphama phela into ayifundile leyo. Kudala babethe sabafica evangelini bethi ubhodla okudlile. Sanibonani bazalwane? So awudideki njengoba ungicaphela nje ungithuka musu urealize lethu kanti mina musu uyaxolisa awudidekanga impilo yakho le. So nayo lengane mayithola ithuba lokuthi ayicele ivele icele ikhanda lika Johane izithi icele ibekele yona esithebeni samadoda. Izolenza. Lithini iBhayibheli? Inkosi yadabuka. Kepha ngenxa yezifungo zayo nangenxa yababehlezi naye ekudleni yayaleza ukuba inikwe. Ngisho inkosi ngisho uHerodi wayengayifuni lento. Ebazalwana uHerodi akambulalanga uJohane ngoba understand ukuthi umprofeti wasaba amehla abantu akambulalanga. Kodwa ingane yakhe encane isinesibindi esingaka sokufuna ikhanda lenceke kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wayengena choice because kwakukhona abantu ababebuka futhi yayisishiya. Kodwa yena wayengafuni. Mina namhlanje ngizothi asibafundiseni abantwana izinto eziright ngesikhathi esiright. Futhi abantu besifazane bane influence enkulu ekufundiseni abantwana. Le enithanda kakhulu eZaga 31. Le eZaga 31 uverse 1. Ngiyazi ukuthi bengikhuluma ngayo lapha kwisithebe samadoda ngikhuluma nezinsizwa khona. Kodwa ngiyathanda ukuthi sibheke ngiyazi lamavesi asekuqaleni abesifazana abawathandisisi kahle bathanda lawa akhuluma ngabo. Kodwa bayiyeka ukuthi le ndaba iqhamuka kumuntu wesifazane. Verse 1. Amazwi kaLemuweli inkosi yaseMasa awafundiswa ngunina. Lamazwi awenkosi lithi iBhayibheli yawafundiswa ngunina. Hayi nikhona namhlanje? Lamazwi inkosi yawafundiswa unina. Ngenxa yamandla omuntu wesifazane. Thiwa Yini ndodana yami? Yini ndodana yesizalo sami? Yini ndodana yezithembiso zami na? Unganiki abesifazane amandla akho nezindlela zakho kwababhubhisa amakhosi. uthi lo wesifazane meyala inkosi indodana yakhe uthi unganiki abesifazane amandla akho. Umuntu wesifazane o-understanda ukuthi uma umuntu wesifazane ke wathola amandla akho umnikeza i-remote yempilo yakho. So bengikhuluma nezinsizwa lapha esithebeni ukuthi umuke wakhulelisa useyinsizwa azikahle kamhlophe ukuthi amandla akho usuwanikele kumuntu wesifazane. Noma ngangawusho amen kodwa ngiyayazi lento engisho ukuthi njalo. Ngisho ngathi ubuye uyaganwa wena
saganwa yilo wamkhulelisayo. Ngisho ngathiwa nisemaholidini nile eCape Town nomngakho omusha nezingane zakho ezinhle. The moment you post nje ungabi status uthi awukwazi kwamnandi eCape Town, awu VNA waterfront, awu kwaze kwamnandi la, yazi yayinhle indawo. Masuka la siyogibela entabeni lapha siye, hey kwazi kwamnandi. Uthi mekwasibona status sakho uma wengane. Uqeda injabulo yakho kade lapha phezulu ayithatha ayibeke lapha phansi. Athi wesi ulandi. Ubhizi uyapepenyeka lapho nomngakho. Nalezi ingane zakho ushiya le yakho la. Ayidlile nasesikoleni ayikhokhile. Thank you. Injabulo yakho okade unayo nomndeni wakho ukuthi nisaya entabeni anibesaya ngisho entabeni. Ube sewuthi umndeni yakho baba samse entabeni asayi lapha usudiniwe udinelwe ile ya message oyitholile ngoba wanika owesifazana amandla akho. So lo mama wayetshela indodana yakhe azi kahle ukuthi inkosi wayiyala. Nikhona abazalwane? Awuye lapha ku 2 Timothy. Timothy wesibili chapter 1 ungifundele ku verse 5. Ngiyayithanda leya laba besifazane kabaqotho. Asibayeke laba abakhohlakele. Ngithanda laba abaqotho. Abantu abaningi abazi la kwaZulu. Abazi lemkhosi emingaka egujwayo kwaZulu, isizwe samaZulu, iqhamuka kuNdlunkulu Mantombi. Sizwana bazalwane? Mawusukuzwa kuthiwa kiwe emhlangeni, izinto lezi ezafika noNdlunkulu. Eqhamuka lekwela kubo eSwazini. Waqala lemkhosi engaka. Mawusukuzwa kuthiwa uZulu wonke ugubha umkhosi wesivivana. Izinto lezi ezafika nomuntu wesifazana. Sanibonani bazalwane? Ngenxa ye-influence yomuntu wesifazana namanje isagujwa kasekho ngisho ukuba khona. Kodwa mako wesifazana ongekho right, konakala izinto ebesezikhona. Ngiyabathanda laba ba right. Verse 5. Ngikhunjuzwe ukukholwa okungena kuzenzisa okukuwo. uPawulu ubhalela uTimotheo. Ukunoma nje uTimotheo. Uthi mangikubuka Timotheo kuvuka imemory kumina, ya? Okwahlala kuqala kunyokokhulu uLois. Ngaqala lokukubona lokukholwa kugogo wakho. Ngaqala ukubona lokukholwa kugogo wakho uLuiza. Lokukholwa okukholwayo angiqala ukubona ngawe Timotheo. Ngaqala ukubona kugogo wakho uLuiza. Uthini Sithembile? Nakunyoko uEunice. Nakuma wakho uEunice. Ngame amazwi into ayiyona uTimotheo ayiqali ngaye. Iqale yabonakala kugogo wakhe, yabonakala nakuma wakhe. Okunginikeza ukuthi lesi sifundisa sithole kulabo gogo ababili nakulabo mama ababili sifike sahlala nakuye. Manje uPaul mayebuka uTimothy ubuka abantu besifazana ababili abazala lo mfana. Umbuzo uthi uphi ubaba kaTimothy? Uphi umkhulu kaTimothy? Webazalwane mangase kuthiwa sonke njengoba sila asikhiphe ubufakazi.
ziningi izinto ongayithola ukuthi sime nje ekukholweni kungenxa yomama bethu, kungenxa yo-anti bethu, kungenxa yogogo bethu. Sanibonani bazalwane, ibona basithandazele saze saba la empilweni la esikhona. So amandla omuntu wesifazane noJesu ayasiza. Okwethu ukufundisa abantu besifazane ukuthi abasebenzise lamandla abanawo ngokuzethemba. Amen. Awubuyele kule siqale ngayo abahluleli chapter 4 mase siyathandaza sihlukana. Sithembile. Baba ngaze ngikhulume kuze kubhucuke ngisho imessage yakwamakhutha. Verse 18. Uyahamba nangempela uBarak uhlasela uSisera mahezi ukuthi hey uBarak uyakufuna. Lithi iBhayibheli uSisera washiya yonke into wabaleka. Sanibonani bazalwane? Washiya yonke into yabaleka. Lithi iBhayibheli bayabaleka kodwa akekho bajahayo. Lithi izitha zakho ziyoza ngendlela eyodwa kodwa mase ihamba ziyohamba ngezisikhombisa. Kuthiwa uJayeli waphuma ukumhlangabeza uSisera. Wathi kuye, "Phambuka, Nkosi yami, phambukela kimi, ungesabi." Waphambukela kuye etendeni, wamembesa ingubo. Wayesethi kuye, "Ake ungiphuzise ingcosana yamanzi." ngiyamthanda uJayeli. Nango umuntu wesifazane. Uma ubona kubaleka indoda. Le ndoda indoda ehlonishwayo kwezempi, umkhuzi wezempi. Athi mephakamisa amehlo, uSisera nje lo obalekayo. Ubalekela ngakumina? Kanti ubalekela ngakuwo umuntu wesifazane owazana noNkulunkulu. Awusanibonani bazalwane? Owesifazane ohlakaniphileyo. Uthi lo wesifazane, "Hawu kodwa Nkosi yami, uyabaleka, balekela ngalanga kumina. Balekela ngapha kakumina." Uyambiza, uthi akabalekele kuye. Isiwulandini naso sibaleka ngempela siya kuye. Kuthiwani? Wayesethi kuye, "Ake ungiphuzise ingcosana yamanzi." Ngokuba ngomile, wavumbulula igabha lobisi. Nangempela uthi ngicela ungiphuzise amanzi ngoba ngomiwe. Lo wesifazane wathi, "Hawu, ufuna amanzi, ngizokunikeza ubest, ngizokunikeza ubisi. Ngizokunikeza ubisi." Ngoba wesifazane ohlakaniphileyo. Hallelujah, yakhe indlu yakhe. Kodwa wesifazane oyisulu uyayibhidliza ngezandla zakhe. Lithi wathatha ubest, wathatha ubisi. Ifuna amanzi wathatha ubisi. Wathi hlala la. Phuza nantu ubisi. Kwangathi wayethi nje hallelujah. Kuthiwa Wamphuzisa. oh yes. Wamembesa. Yes. Wathi kuye, "Yima emnyango wetende." Umphuzisa umenzani futhi? Wamphuzisa wazombathisa. Hawu, kade ubaleka umuntu wenkosi. Awuzubumbatha la. Ngiyacabanga ukuthi nale nceke le uSisera yahlala yanethezeka. Yathi awuyazi kwazi kwamnandi ke la ngibaleka uBarak. Kwangathi ngamnikeza isiprofeto ukuthi cha weSisera kwashiya ukuthi uzonikelwe esandleni sowesifazane. Wena ubalekela wesilisa kodwa umuntu oyonikela esandleni sakhe owesifazane. Owengezwa lesi siprofeto wayengayitshela mhlawumbe lesandla esikaDibora akusona esikaDibora kodwa sowesifazane. Thiwani Sithembile? Wathi kuye, "Yima emnyango wetende." Kuyakuthi nxa kufika umuntu abuze kuwe athi, "Kukhona umuntu lapha na?" Hey, wakwathunywa isigebengu. Isigebengu lesasibalekile. Sithumela lo. Sithi awuyoma lapha emnyango wetende. Uqalaza. Makukhona ofikayo ubuthi khona umuntu okwambona, uphika ukuthi awukazi ubone umuntu. Uthini Sithembile? uJayeli umkaHebheri wayesethatha isikhonkwana setende. Oh yes. Wathatha isikhonkwana setende. No ngiyazi khona abantu abasha la bazi ukuthi yini isikhonkwana. Kodwa abake babone ematendeni kunalensimbi lenende. Lefakwa lapha etendeni ngaphandle. Olumuko wayikhahlela.
kuba buhlungu inzwana isonto lonke. Insimbi eqinile le ekuyona yenza itende linganyakazi. Le efakwe ngaphandle lapha. Lithi iBhayibheli uJayeli wathatha isikhonkwane. Ya, waphatha isando ngesandla. wadonsa ishizolo mntanami. Naye wayiphatha ngesandla. Kuthi akayogada lapha eminyango akayobi security. Uthi yena security lani lona. Wadonsa lezi zinto. Yes. Wamnyonyobela kuye. Wamficulela uNkuzimalanga kade ephuza ubisi. Ngisho isisu seze saphuma sathi, "Aw haleluya." Ngisho isisu seze saphuma usembathile uNkuzimalanga ulele ucathi kubo la. Uthiwani? Wambethela esikhaleni sendlebe isikhonkwane. Amadimoni nesitha ebese sitshe sasinethezekile empilweni yakho sasihleli sasirelaxile. No. Siyathandaza la. Isikhathi somthandazo, isikhathi somkhuleko. Sizongena egameni lika Jesu. Lithi iBhayibheli wasondela neshizolo lakhe. Wasondela nensimbi. Haleluya. Wayibeka enhlafunweni, washaya ngesando. Lithi iBhayibheli yangena yazi yayohlala emhlabathini. Awukwazi ukuthumba isizwe sika Jehova for 20 years ungehlelwa izinto ezimbi. Oh yes, awukwazi ukuthumba isizwe sikhethekileyo sika Jehova for 20 years ungehlelwa izinto ezimbi. Bonke abantu abakhulumayo nabo bonke abantu abakufisela okubi siyeza isikhathi sabo, siyeza isikhathi sabo. Luyezo lwakho. Lithi iBhayibheli wafa uSisera, indoda eyisatshwa yiwona wonke umuntu. Ufa nje inqola zakhe zensimbi ayisekho. Sekuyena yedwa nowesifazane. Kanti uthola umuntu wesifazane owesaba uJehova. uNkulunkulu wamnikela esandleni sowesifazane. Abantu besifazane abakholwayo nabasindisiwe banamandla. Oh yes, abantu besifazane abasindisiwe banamandla. Abantu besifazane abasindisiwe banamandla. Ungavumi kube khona umuntu okwamuka amandla akho. Kungavumi kube khona umuntu okukhohlisayo. Awazi amandla akho. Ungavumi ngisho sebekuthatha kancane, ngisho sebekubukela phansi. Ungavumi mntakababa, ungavumi. Ungakulinga uvume. Wazi amandla avalele kuwe. Lo Jesu kuwe uyena lo kimi. Lo moya ongcwele kuwe uyena lo kimi. Awukho umehluko ukuthi lokho wesilisa, lokho wesifazane amandla onawo ungawabukeli phansi. Siphakameni simeni ngenyanga. Uma uya nami ngiyaya. Kodwa mawungayi angiyi. Mawuya nami ngiyaya. uBarak wayaza amandla owesifazane. Ngalawa on the other hand, uNkulunkulu unikela izitha zethu kwabesifazane. Amakhaya amile nje amiswa abantu besifazane. Imndeni imile imiswa abantu besifazane. Abashumayeli bayashumayela baqeqebula ngenxa yemthandazo yabantu besifazane. Mawungazofike la on Saturday ekseni abantu abasuke bebaningi sekwabantu besifazane ngoba ba understand amandla akubo. Ungawadelela amandla akuwe. Isandla sikaNkulunkulu siphezulu kwakho. Nesandla sowesifazane siyakwazi ukunqoba izinto. Mangase kuthiwa abasebenzayo awuthola amafayili asezulwini uthola abasebenzayo. Uzothola nalemsebenzi bayithola ngenxa yomama nogogo abathandazayo. No, abantu besifazane banamandla. Banamandla abantu besifazane, banamandla bayibukela phansi bona kodwa banamandla abantu besifazane. Mawusuwazi amandla akho awasebenzisa kahle izinto ziyalunga. Kodwa mawungawazi amandla akho uwasebenzisa kabi mase konakala izinto. Cela sivala amehlo. Baba siyabonga egameni lika Jesu umusa wakho ngaka. Siyabonga baba amandla akho avalelwe kithi. Siyakubonga uNkulunkulu namandla umusa wakho ngaka. Ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. Siyabonga baba ukukhumbuza abantu besifazane ngamandla akubo. Siyabonga baba ukubakhumbuza ukuthi isandla sabo sinamandla. Nakulesi sikhathi inkosi baqinise bapha amandla egameni lika Jesu.
baphikelele noma izimo seyingasavumi egameni lika Jesu abaphikelele bagcobe enkosi ubaqinise egameni lika Jesu thatha udumo baba manje naphakade amen cela shayela uNkulunkulu izandla ezinkulu sisame ngeenyawo bazalwane before nginidedele